Welcome to Let's Talk Development Football, where future stars and leaders of the game connect. Whether a player, a coach, or a club owner, we are coming to you to talk all things development football. Today is Lanage World School Tibega at the Glala Panorama under 19 against the Prestige. Score it was 1-0 to Panorama that's collected the 3 points. I'm joined by the friends. Sinabolana njengabangani, they played together under 15 under ucoach Peggy. Machita ngiqale ngawo Siphe on the left hand side nginosiphe Sihle waka class, center ngino Ace ka right ngino Khotso. Siphe, how does it feel today scoring against your former team? It feels very good. Angijabulile tata angilimele la ngaliwe tala ngilimele Ilona lelanga obulifuni ngilifuni Tais njengokapteni nje mfethu kufila kanjani ukukorela? Nginibonile nje amabhethlezi amaningi egemini abe ufika kuSiphe. How does it feel ukukorelwa umuntu ofana noSiphe, umuntu accuse macala wakho, umuntu ophila naye every day? Yeah, no, it doesn't feel very good, yabo. Ngoba the day before ngilibele ngimtshela ukuthi hayi Ngeke akore. ngeke akore. I'm sure. Yeah. My inhliziyo yami is very sad, yabo. But then ayikho into esiyenza, udlalile. Awudlalile wangena wadlala. Yeah, nathi sidila. Ayikho into ebhaye ngayisho. Khotso man. Mfana kufila kanjani? Ngibonile mawungena ubulandela ufuna ukudlala la lingakhona ubulifuna. Kufila kanjani nje ukudlala against your former team? You are what you are today. U80% Prestige idlalile value empilweni yakho. How does it feel playing against them? It's a good feeling. Yona khona ngifunile ukudlala nebalifuna kancane. Ufuna balilandele. Bangilandele. Ngiyakwazi. Hayi, isikhathi nesifishana kwenzeka. Kuzokwenzeka bafethu. Machitama ngeke ngize nginilo ngikhuluma into eziningi nani. Ngifuna ukusho nje ukuthi I wish you all the best ku season ka 2026. Ngiqala kuwena Siphe, what motivation can you give intwana esemakasi efuna ukudlala kule level odlala kuyona ya GDL? Intwana esekasi fit asiphandi ithuba lizovela ngabe livela hardwork asiphandi ithuba lizovela livela Sithini wena mfana captain? Uzele intwana mina for mina. Intwana encane nazo ushidi kasimele ziphande le ntwana lezi. Kuyafukuzwa yakudlala. Kabuthi bazovele bakuscout ikasi nawe mele uphume yabo emathimini into ezinjalo. Yeah, uzama inhlanhla nawo. Khotso man. Hayi. Motivation bethu ungayigaya intwana esemakasi. Abaphushe nje hard work pays off. Hard work yakhokha bafethu. Bafethu nginawo umbuzo enginawo bafethu. This is a special tribute to Coach Peggy, who used to coach you, is no longer coaching usahlele kasi. Ningathini nje Coach Peggy njengomuntu onibeke la nikhona today Machita. Ngiqala kuwena Khotso, ungathini nje ku Coach Peggy just a motivation nje ku coach wakho mfethu under 15 under 13. Akabuye la Prestige aphusha ama-chance lokho asiphusha nathi. Abuye egemini ne? Egemini. Mfethu hayi. Tais Coach Peggy. Mabhekesha mina ngithanda ukumbonga yabo. Yeah. Ngibongifundisile nokudlala nasemuva bekungakhona ukudlala nasemuva bara manje hayi intwana encane ngiyayimaka manje yabo. Yeah. So na akabuye Ngakutshela shiya uboya. Mfethu yabo. Ufundisa nabo class ukuthi bashiya uboya into yabo manje bashiya nje ukubonga nje ucoach Peggy ngoba uyi umuntu osigayile mentality leyo kuyina njalo ukuthi la nidlala khona yabo la dlala khona adlali namadombolo yiko nje bafethu siyabonga kakhulu Machita bafethu. I wish you all the best ku season ka 2026. Bafethu ngicela batshele mfethu abantu ukuthi baqhubeke babukele Let's Talk Development Football. Yeah, bukelani. Stay tuned, subscribe, yonke into. Follow, like, yabo. Interact. Platform ekreni. Let's Talk Development Football. Yeah. Hola Machita siyabonga. Sharp bafethu. Give it